Nibonani ninjani. I hope you guys are well. Please make sure you press like, you press, you comment, you leave a comment. So yeah, today we speak about ungqongqoshe wezamaphoyisa osasuspendiwe umnumzane Senzo Mchunu. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uyavuma ukuthi walihlakaza ithimba eliphenya ngokubulawa kosopolitiki, kodwa uthi watshela ukhomishana wamaphoyisa kwaZolonke ngokuthi ambhalele. Sizokhumbula ukuthi ke phela uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ushilo wathi bekunethimba eliphenya ngokubulawa kodwa lahlakazwa izinye izinto lezi ke uMkhwanazi bezimfrustrate. Usevumile kuMchunu wathi cha ngiyahlakaza impela ithimba leli, kodwa ngathi ngilihlakaza ngayilandela imigudu efanele efana nokuthi ngabhalela ukhomishana kwaZolonke futhi akazange asiphikise isinqumo sami nesakhe. Ungqongqoshe wamaphoyisa umnumzane Senzo Mchunu uvumile ukuthi walivala ithimba elibhekene nokubulawa kosopolitiki, kodwa uthi walandela imigudu efanele futhi akakwenzanga ngokuyimfihlo. Emaphepheni afakwe enkantolo ngoLesithathu, uMchunu uziphendulele ngezinsolo ezenziwe i-MK Party ephikisana nesinqumo sikamongameli uCyril Ramaphosa sokumfaka ekhefini elespecial. I-MK ithi cha, akaxoshwa kangafakwa nje kulelo leave lelo. I-MK Party nayo ilwa nesinyathelo sikamongameli sokusungula ikhomishana yamajaji kulandela izinsolo zokukhishwa ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu-Natal umnumzane Nhlanhla. Lezo nsolo zikhomba ukuthi uMchunu namanye amaphoyisa namajaji imbala kungenzeka ukuthi babe ingxenye yobugebengu obuhleliwe la eSouth Africa. uMchunu uthi izinsolo zokuthi wahlakaza isinyenyeli ithimba elijutshiwe akusilo neqiniso. Uyavuma ukuthi watshela ukhomishana wamaphoyisa kwaZolonke uFani Masemola ngokumbhalela ukuthi ithimba alisenalo usizo futhi uMasemola akaza aphikisana nalokho. Uma engavuma akakaza angitshele kusho uMchunu enamathisela incwadi yakhe njengobufakazi. Ukuzivikela kwakhe ukuthi ulandele imigudu efanele ngokwazisa ukhomishana kaZolonke ngokubhala nanokuthi ke futhi akazange akwenza isinyenyela lokho njengoba abantu sebesho. Mala nensolo zokuthi waqamba amanga eParliament, uMchunu nawe uyaziphendulela uthi akakaza aphika ukuthi uyamazi uBrown Mokgotsi. Wavele wathi abahlangani, uthi wawuchaza umehluko ukuthi uyiqabane abasondelene naye kwezamabhizinisi. Ukube kukhona ongibuzo ngokuthi ngiyamazi yini uMokgotsi ngabe ngiyavuma kusho uMchunu. Wengeza ngokuthi umazi kusukela ngo-2017 uphinde wavikela ilungelo likaRamaphosa lokumhlalisa ekhefini. Kungaba yimbudane esho kanje ukuphakamisa ukuthi umongameli angaxoshwa ungqongqoshe kodwa engabafaki ekhefini kube kusaphenywe insolo. Uthi uMchunu uRamaphosa wenze kahle ngokuthi amnikeze ikhefu ngoba njengamanje akakatholwe necala, kodwa kusazobheka ukuthi unalo icala noma akanalo yini icala. Uthi ke njengamanje yena ulindele le commission uyibheke ngabomvu amehlo ngoba uyazi ukuthi le commission mesifikile izomkhipha phambili imveze ukuthi akanacala. Uthi uMchunu usamile nje lokuthi akezanga lutho lubi futhi akaza ntshontshe futhi akaza asebenzisane nezigebengu futhi ayikho into embandakanyeka nama-drugs. Uphinde wablame uMkhwanazi wathi uMkhwanazi lento ayenzile ukuthi avele ahamba ayomehlanganeleni ayom-accuser indaba ezigcwala umhlaba wonke. Uthi kwakumele ngoba ethi unobufakazi obuqanda ikhanda bekumele amfonele ambizele ofisi bahlale phansi amtshele ukuthi uyasoleka entweni ethile nethile nethile. Uyamblame ngokunjalo uthi lento yenziwe uMkhwanazi uyibona ubusangano and futhi engazange alandele imigudu efanele. Uphethe ngokuthi kuMchunu cha uselindele impela usuku lweCommission uready ukuthi ke atshele iNingizimu Afrika yonke okanye iCommission imthole engenacala futhi iCommission emsulwa. Hayi ke guys, sizolinda iCommission iyaqala njengoba inyanga iqala and bazophenya ke kabanzi ke sesozwa ngabe ukuthi baphume nani.